Siyabingelela emakhaya kuphi nakuphi lana khona igama umduduzi ngomkhonazo nibingelelayo sibingelela ukuthi vele kwenhlangano ithuleni organization okwenhlangano yomphakathi elekela abantu ezinkingeni zabo ngokwehlukana kwazo. Namhlanje ke asizile zokwenza okwehlukile sizokwenza okujwayelekile njengoba sivakashela usisi okhala ngommeli wakhe odabeni lokulimala kwengane yakhe esibhedlela. Lo sikubiza ukuthi medical negligence. So kwase kungena ummeli ke ezomlekelela endabeni yengane yakhe kodwa ke uzosichazela usisi ukuthi konke ngabe yena azokhala ngakho. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubani igama sisi? Kusindisiwe kaciliza. Kephi nendawo? Kwamakhosi eziko. Ubhayela uthuleleni? Yebo. Khala ngani ma? Nginenkinga yokuthi ngathola ingane Emshiyeni. Mangithola ingane iyalimala. Iyalimalela khona Emshiyeni. Into enza ukuthi ngithale imali la khona Emshiyeni. Ngangade ngiqokozela khona Emshiyeni from 2 months ngiqokoza khona Emshiyeni till ngize ngibelethe khona. And khona udokotela engaya kuyena uDr Mthethwa. uDr Mthethwa ngakusele 5 days ngibe na 6 weeks ngibe na 6 months. uDr Mthethwa wathi ingane yami i very healthy, i right. Ingane intombazane. Ade ngakuthatha vele ngizoya Emshiyeni ngiye ku scan futhi. Bathola the very same thing. So ngafikelwa isikhathi sokubeletha. Mengifikelwa isikhathi sokubeletha ngagijima ngaya eklinikhi ngilucky ngathola iambulance egijima Emshiyeni same time ngahamba ngayo Emshiyeni isikhathi engasilinda saba sikhudlwana cause saba more than 3 hours bathe sebengicheck emabhandeni bathola ukuthi ingane sekufanele ngigijime ngetheater. Mengiya etheater ingane iphume inenkinga yokuphefumula ifuna ngathi ngabooster kancane mase iyahamba iICU. Kuthe after 2 weeks ngangilo ngihamba nje ngiyoncilisa ingane ngiyoncilisa zonke lezo insuku. Uma ngifika kwathe ngelunye ilanga njena ngiyoncelisela ebusuku ngithi kwaku9 baphume nje abanye umama mina ngihlale nje ngibuka ingane yami. Mengiyibona ingane yami ngibona ngathi iyakhala. Luyamshini lwayana ingane ayikwazi ukuthi iphumisele izwi. Wencelisa emshinini? Khona into oyincelisa ngayo vele. Okay. Okhangayo uyincelisa. Awukwazi uyibona ukuthi iyakhala ukubona ama actions ebusweni noma ismile ubona ama actions ebusweni because ivolume ayiphumi. Oh yeah. Okay, ngibona ingane yami iyakhala lengane. Iyakhala mase ngithi sister owayikhona iICU because khona o sister bagadayo vele. Yeah. Ngithi sister ingane iyakhala athi ingane ayikhali futhi wena kade behambele umama uhamba ingane. Ngithi sister lengane iyakhala ngiyabona ukuthi iyakhala. Azama ukukhipha ipipe leli lalisemlomeni azama ukuthi alifake emakhaleni. Abona ukuthi hayi akulungi afonele udokotela. Udokotela afike futhi udokotela athi nawe uyazama azayikhiphe. Ngibona ukuthi ingane yami iyaphela azayiphampe. Ayiphampe ukuthi ivuke. Nangampela masethi mina ucela ukuthi ingane ifakwe amagazi. Ngivume ingane ifakwe amagazi ingane kube sengathi iba right. Kuthiwa hamba ke ngoba uyibona ukuthi ingane isi right because ngangavuma ukuthi ngihambe ngiye wodini kwangavumshi. Okay, bayifaka amagazi khona le. Bayifaka amagazi. Ba-order amagazi nje same time bawafaka amagazi enganeni. Ngahlala futhi ngithi ngaze ngabuyela endlini ngabuka 3 ekubuyele wodini. Kuthi ngakusasa ekseni ngo6 futhi sesiyoncelisa. Ngibuze sister injani ingane yami athi uyayibona nawe ngithi right kwanginayi right ukuthi ngikutshele uzobuza udokotela wakho. Nangampela ngimbona udokotela wami ngithi doctor ingane yami injani. Udokotela owayekhona owayekade sizingane yami nalo wayisize ebusuku wayeyiforeigner emude umuntu wesifazane. Okay. Athi ingane yakho i-right ingane yakho kodwa iyophile ekhanda ibe nokulimala kodwa izoba right. Ngokungazi mina ngitshela ukuthi ingane yami izoba right because ngayibona isisesumweni. Yaqeda isonto ilapho after a week iyahamba yaya kwelinye iward ingane seziba right. Yahlala lapho in 1 week ilapho ingane yami ngayibona isikhula ngekhanda. Isikhishwe ebhodleleni? Yayingekho ebhodleleni yayisekhishiwe. Lo mshini lo? Yayisekhishiwe kulo mshini okusho ukuthi sipick uphile sisindile siyakhona ukuyiphefumulela kahle. Okay. Isilukwelinye iward
in 1 week kule ward ngiyabona ingane yami iyakhula, vele akhula fast kangaka, ikhula ngekhanda kodwa kwathiwa hayi si-right futhi si-right kahle hle isiya kwelinye iwodi elingaphesheya, kulolo wodi leli ingane isuke seyizophuma anytime. Kwacaca ukuthi ikhanda lengane likhula ngale ndlela le, ngayizwa sebengisayinisa odokotela, sebengisayinisa ukuthi ingane izompontshwa amanzi la ngemuva. Yaloke yenzeka leyo nto, kwathiwa izoya e-Albert iyofakwa ilento le, iyofakwa ipipe elizomoma amanzi. Into engayinothisa, lo mshini waphuma Emshiyeni, awuzange uphinde ube khona umshini lo efake kona yayifake kuona, okusho ukuthi ikhoze ukuthi ilimali ingane yami kwaba yilomshini. Okay, usho ngani ukuthi awukwazi uphinde ube khona? Ngangilongo check phela ngithi vele kufeke kube yiwodi waphuma same time. Ngakusasa nje angizange bengisawubona lo mshini. Okay, Angizange ngize ngisaphinde ngubone lo mshini. Yaloka yazi yasho ngaze ngadischargewa August 13. alright. Kathiwa ke sengizoya e-Albert la ngizoloke ngibuka ngathi ngidischargewa kanjani ingane yami nje cause ikhanda lengane yami laseliwest lilikhulu lapho emzimbeni ayikhuli. Kathiwa wathi udokotela vele right lo mntwana umzale unjena. Engiyibuza kona mina, how come? Cause ingane uma inenkinga esiswini njengoba ngangixokuza khona babezoyibona isesiswini. And udokotela wami engaya kuyena uDr Mthetho wayezongitshela ngoba kwasekusele only 5 days ngithi 6 months ukuthi ingane inenkinga, cause ingane bakwazi ukuyibona ina 2 months or more ukuthi ingane inenkinga. Ngaloke ngiyi-Albert ke emveni kwalokho ngangakwazi ukuthi ngisuke esibhedlela cause ngangibhizi ingane yami ngaso sonke isikhathi. After 2 weeks ngangiye esibhedlela iyompontshwa amanzi njalo. After sometimes ngingafiki Amanzi aqhamuka la yayikhula ngekhanda, inekhanda elikhulu. Okay, Ngenxa yokuthi futhi the time ilimala lana ekhanda ngisho ukuthi khona umthambo ongasenzi ukuthi amanzi ukuthi acirculate ehla ezansi enyuka ezi umuntu ophilayo kufanele kwenzeke njalo. alright. To hydrocephalus leso sifo leso odokotela basibiza kanjalo. Okay, ngicela ukubuza ke la sesami. Imuphi unyaka kwenzeka lento? Kwenzeka ngo-2020. Okay, inyanga ehlala esibhedlela zingaki? Izinyanga engihlala esibhedlela zibo 3 cause ngibelethe ngo-2020 June 3 ngaze ngaphuma ngo-2020 August 13. Ngibelethe ngo-2020 June 13 ngaze ngaphuma ngo-2020 August 13. Ngifuna nje ukuthi ngiyakubuza lento yokukhula kwekhanda ukuthi likhula ngendlela engajwayelekile kombe ukuthi mhlambe umuntu nje mangabe enwebeka. Likhula ngendlela engajwayelekile cause likhula a day. Okay, A day. alright. A day. Yep. Yeah. Okay, bathi bampompa amanzi? Bathi bayompompa amanzi. Yeah. Ngenxa ukuthi ngangakwazi ukusuka esibhedlela same time cause ngangibona ukuthi imesi yenzeke khona la esibhedlela. Ngumuntu ohlezi nje after 2 weeks oza khona lana azompompa ingane, sometimes ingapheli nalolo sonto lingapheli isonto lesibili nje bengumuntu wakhona Emshiyeni until ngize ngiye e-Albert. Noma sengiphume e-Albert futhi ngahlala khona e-Albert kakhulu ngoba ingane yami benenkinga ye-weight ukuthi abakwazi ukuyihlinza njengoba ine-weight encane ikhula ngekhanda kuphela. Nasikhona futhi e-Albert ngayichaza ukuthi ingane yami kwenzekeni khona, ngachaza nje ngichazela usister ngibuza cause kwakuneyingane ezazinjiya yana zodwa ngangisewodini yazo. The most of omama babelapha yana babengitshela ukuthi mina yami ingane ngase ngazi ukuthi injena ngatshenwe esiswini. Imina ngedwe engangazi lutho and mina ngiyazi ukuthi ingane yami ayikade i-right. Ngazi from Emshiyeni ukuthi ingane yami i-right, ngazi from ku Dr Mthetho ukuthi ingane yami i-right.
Ngiqala ukusuka isibhedlela sengibona ukuthi angisahluphi ukuthi ngibe up and down manje ngiyabona engathi sekuyakwazi ukuhlaleka isikhashana nayo lengane since nje besifakwe leli ishanti. Oh, sebenikhiphile? Sebesikhiphile Isekhaya? Sengisekhaya. Ngaqala ukuthi ngisukumele le ndaba yalengane, ngahlangana no-doctor, ngahlangana nommeli uhlela. Ummeli uhlelo ngangihlanganiswa ummeli umkhize. Ummeli umkhize wathi engahlangana naye nje omunye ubhuti ommeli wathi hayi ngibuze ukuthi yini umuphi ummeli ongangisiza. Wathi hayi ngizongihlanganisa nommeli uhlela ngizomnikeza inamba yakhe. Nangempela ummeli uhlela ngixhumane naye kanti ingane vele izontengantenga egule. Ummeli uhlela ahambe nami aye esibhedlela ehambe efuna le file noma sengisesibhedlela ufuna le file. Ifile esibhedlela abayikhiphi naloko bathola ifile yengane endala le yango 2020 abayitholi. Uma uthi endala labo kathaxokoza Bathola ifile yengane endala engayithola before le. Okay. Le yalengane lena abayitholi. Bathola ifile yengane yakho ingane yakho. Bathola ifile yengane yami. Ngithi awukhamile ukuthi kutholakala ifile yengane endala le ingatholakala. Athi angazi iqhiliza kodwa sizoqhubeka sifune. Hayi lo qhubeka lokho engazisi ukuthi yazi sinenkinga ukuthi ifile asitholi. Ifile anitholi nami ngize impela nami ngihambe naye ifile iyabhekwa ayitholakali ifile yengane. Aze angixhumanise nommeli ummeli uhlela ngixhumanise nommeli uMayisi. Ummeli uMayisi mesifika lapha yana eofisini lakhe elikwaMashu sifike lapha yana sishonile ingane. Ingane igcine ngokushona. Ayigcine ngokushona ingane. Angise khona Umthelo wokushona kwayo ikhona lelo. Umthelo wokushona kwayo ikhona lokho. Okay. Afike athi ummeli uhlela ngizokuxhumanisa nomunye ummeli oqondene nayo lento ozolihamba kahle le case. Ngiyamazi ngangempela sixoxe angise khona ngaso isikhathi ingane yami esanda ukushona ngangisaphatheke kabi kakhulu. Ummeli uMayise angibuze ngimchazile sonke istory njengoba ngisichaza. Mase ngiyambuza ukuthi mina ngicela ukubuza ukuthi njengoba umntwanami ngicabanga ukuthi wayenesonto ehambile noma wayenamasonto njengoba ingane yami sihambile kuzokwazeka yini ukuthi icala liqhubeke. Athi icala aliboli njengoba iseqalile nje ummeli uhlela nje icala nje aliboli. Sangisayinise amaphepha lawa angiwaphethe njengamanje ayisivumelwano sokuthi uzothatha u25% if I'm not mistaken. 25 ngithi awukhama u25%. Okay, ngicela amaphepha. Okay, 25%, yes. Ngithi mina 25% awukhama 25% imali engaka. Athi icala lakho likhulu lizokhokha 8M or more. Mase ngiyavuma ke ngoba into engangifuna ukuthi ngiyenzeke ukuthi kulungiseke le ndaba le yelento le. Okay. Emveni kwalokho ebeluke bengifonela ke bengazisa ukuthi kwenzeka kanjani. Kuthe ngelinye ilanga nje angifonele ummeli uMayise Andile Mayise. Athi uAndile Mayise mama uChiliza bengibizwa ngoma Mchiliza. In fact mina ngomisichiliza. Mama uChiliza ngicela ukuthi sihlangane kusasa nawe. Mase ngithi mina anginayo imali ngoba ngangena lisho isenti ngesikhathi esho njalo usho into yakusasa. Yes. Ngicela ukukwazisa mase nginayo imali. Azange iphele futhi inyanga ngimtshele ngithi mina sengiyitholile imali sengiready. Athe ngibhizi kakhulu. Ngiphinde futhi ngimthinte. Athi ngibhizi kakhulu ngizokwazisa. Ngahlala ngithe mengibona isikhathi ukuthi side manje. Ngimlokhuze ngimthinte ummeli Mayise masethi asihlangane eofisini lakhe. Mesihlangana futhi eofisini lakhe athi Chiliza nginenkinga yokuthi icase yakho idinga ukuthi kube khona odokotela
abazoqala from kwifayili eqaleni babone ukuthi ingane ilimele kangakanani, yini cause yenza ukuthi ingane ilimale. Okay. Mase ngithi mina labo bameli ngizobathola kephi Emhlanga, mina ngizokuxhumanisa nabo. Mase ngithi mina ngizobe senkhokhela abameli mina, nawe futhi athi cha uzokhokhela bona abameli. Mase ngithi okay, mase sigijima ke ungakwazi ukuthi uye Emshiyeni wena ngoba inkinga ifile ayitholakali, noma mina noma nomuzo yakusasa. Mase ngithi mina ngingaya manje ngoba kuse early Emshiyeni. Uma ngifika Emshiyeni athi uzongifonela mase usemshiyeni. Uma ungifonela mase usemshiyeni uzobe ngitshela usemshiyeni, mina ngizokufonela back. Ngizokufonela back ngitshele ukuthi iya kubani okuyena uzokufunela ifile. Nangampela ngifike Emshiyeni, mangimfonela back ngamfonela more than 15 times angalibamba ucingo. Ngize ngibuyele back kummeli uhlela. Ummeli uhlela ngimfonele alibamba ucingo ngithi nginenkinga nje bengila Emshiyeni, bethena ummeli umayise angimfonele ngoba manje uzongixhumanisa nomuntu ozongifunela ifile. Sengila mina kaMhlanga phezulu Emshiyeni. Okay. Mase ethi yena hayi ngena. Mase ungenile ubatshela ukuthi mawulithola ubatshela ukuthi abakwenzele i-copy files. Yes. Nangampela ngingene ngithole usisindi phakathi osebenza khona lapha kaMhlanga kuma files. Usisindi athi sisi ngiyakhumbula futhi ngikhumbula nobhuti obeloke efika lana ezofuna le file lena, and ifile yakho yagcina ingatholakalanga. Ngiyakhumbula ngikwazi kahle, kodwa ke ifile yakho ngiyikhumbula last year, ngiyibonile last year. Later ale phansi ayibheka ifile angayitholi, aze afonele abanye asebenza nabo ababuze ngefile ukuthi ngiyayikhumbula ifile kaChiliza kanjena. Bafike bazi baba inqwaba, ngicabanga ukuthi baba u6 beyifuna le file. Why kubantu abangaka ethi ukhumbula wena yini besenazana naye? No, shuthi uyangikhumbula because into edala ukuthi angikhumbule ngangithe Esibhedlela ngihamba nalommeli, ngihamba nommeli uhlela ngigqoke izinto zasesibhedlela, yebo lonto. Ngicabanga lokho angazi kodwa I'm not sure. Okay. So iphi ifile gcina zolala? Ngigcine ngayitholanga ifile. Mase ethi ubhuti waKaNdlovu athi ubhuti nabanye asebenzisana nabo, ngithi babe u4 sengihleli nabo laba abanye sebengasekho, sebengise kwelinye ioffice. Bathi sisi sozama ukuyifuna ifile yakho, sozama ukuyifuna, sokufonela shiya inamba yakho. Nangampela ngishiye kuthi ngakusasa afone ubhuti athi sisi siyayithola ifile yakho, kodwa ke ayiwona umqingo njengoba wadusha ukuthi siyiBhayibheli. Mase ngithi mina no, leyo file leyo isiyingozi. Mase ethi okay ngizoyithola, khuleka ngizoyithola. Mase ngithi mina ngiyabonga. Kudlule u3 days mase ngiyafona back athi sisi ifile yakho ngiyitholile, angazi bidokotela okephi endaweni kephi khona Esibhedlela. uNkulunkulu mkhulu vele asho nje kanje. Mase ngithi ngiyabonga, ngicela ungenzela ama copy file lapho. Athi sisi i-copy file izokwenziwa, kodwa mase ukhona wena ngoba kufanele kuzobe khona nodokotela omkhulu. Sengithi mina okay, ngifonele uMayise, uAndile Mayise ummeli. Athi ummeli uMayise njengoba ngangikutshenile ngicela ukuthi ufune ummeli wakho ozomkhokhela wena. Hawu ngithuke manje uthi niyaterminate wena. Sorry, uthi unqamula izivumelwano sokusebenza kwena bakubiza ukuthi uterminate. Usiyasinqamula ozoyikhokhelela wena. Akasangixhumanisanga nalapha ameli abasemhlanga athe uzongixhumanisa bona. Usethi mina masubatholile lapho meli, mina ngizoba i-guardian yakho. Uma kukhona lo ongatholi khona kahle, ngizobathola phi mina abameli engizobakhokhela, ngizoyithatha phi le mali? Okay. Ingane ayisekho.
ingane isekho. Ifayili itholakele Ifayili itholakele esibhedlela kodwa mina angizange ngise ngiye kuyilanda is because fanele ngiyohlangana nomuntu kuzobe khona nodokotela omkhulu angithi mina ngitshena ukuthi ngizohamba naye ezummeli wami azongikhulumela futhi lapha yana. Okay, ikuphi okufisayo nje ubuzela kaThuleni sikulele ngakho? Into engiyicelayo la kuThuleleni ukuthi kube khona ubulungiswa esibhedlela njengoba ingane yami yalimalela khona. Yalimalela khona ingane yami. Okay, sisona. Kanje lento dadewethu. Eyibhedlela uma benza amaphutha kanje bayawafihla vele amafayela. Yebo. Bayawa destroy bawafihle to hide in evidence, yabo. Yes. So without file kuye kwenzema ukuthi ungayakha icase ezotholakala ibe solid ukuthi ufuna ukuclaim whatever noma ufuna ukwenza esibhedlela. Yikho nje kwesinye isikhathi ke kubenzima ngisho kumuntu osuke egula ukuthi abamniki medication mangabe ngeke medical file yakhe. Kufanele babone ukuthi usebenzisa medication. So nakulesimo sakho uma kufanele ukuclaim kuzofuneka kuyobheka ifile ukuthi ngempela ingane ingenele esibhedlela tetele lana kwenze ukuthi nokuthi kuze kufike esigabeni sokuthi kusinqoma ukuthi kufanele ukukhokhela. Inkinga ifayili sitholakele yonke. Mengikhuluma nommeli ukuthi ifayili sitholakele yonke njengoba kukhona nodokotela omkhulu lapha ezummeli wami ngifuna ahambe nami ukuze angikhulumele phela nalo dokotela omkhulu kube khona umhlangano naye ekhona because mina ngicabanga ukuthi ngakhona ngihamba ngedwa. Okay, sisacacela kafuna ukuya aba respond angithi? Yebo. Okay, manje kuphi okudinga mhlawumbe ngicoshisa khona kulele khona mina. Njengoba ifayili sekhona bengicela ukuthi tholakala le fayili then mase kuyabhekwa mase liyaqhubeka icala angifuni ukuthi kutholakale kanje ngengane yami engayithola kabuhlungu ngangaka ngahlinzwa isho ukuhlinzwa kuyimanje ngihlala ngokungaphili. Yabo ngithole ngicabanga lento zami. Ifayili yona isitholakele esibhedlela. Ngithule noma ngiyayibona ukuthi yabo nje ngiboka umqanso obhekene nawo. Yabo. Yeah. Buningi ubugebengu obukhona seswami, yabo. Especially ibhedlela nakumahulumeni nakuzonto ezenzeka abamili, yabo. La we faced la ne challenge ukuthi if ifile isikhona I'm praying ukuthi nawe uNkulunkulu wakho nengane yakho nabo babe isibuzo ukubona ukuthi akhona onke ama record lawa azodingakala. Yeah. But ke ngoba nangikumeli uthi uyanqikiza kanje ukuthi mhlawumbe abe khona ahambe nawe. But akukuvimbi lokho ukuthi wena uye esibhedlela. Uyozwa ukuthi isibhedlela sithini. Therefore ke from there usungazi ukubona ukuthi uyamshintsha nommeli nomthatha omunye ummeli. Ngiyabona ukuthi vele njengoba uhlela anginikeza umayise ngethemba lokuthi bazongisiza bazothatha uma kwenzeka kuhamba kahle. Yes, i-contingent agreement nambe ibhalile yes yeah. So angeke ngikwazi ukuthi ngithole omunye ummeli ingakho mina ngize kuwena Thuleleni ukuthi uzongisiza kule nkinga lena. Because anginayo enye solution. No, ummeli uyatholakala sesiyabo. Ummeli utholakala. Njengoba vele bebhale kanje yabo bethi i-contingent agreement lokhu isivumelwano sokuthi bazosebenza bese kuthi mase kukhokhiwe makuthi kokhokho isibhedlela bese bona bethatha imali yabo lapho le enisuke nivumelane ngayo lawo ma percentage basuke bevumelane ngayo ukuthatha percentage engaka thina. Yebo. So ama case njengalawa akho bonke abameli imost yabo bawaseva ngaleyo ndlela. Akusho ukuthi uthatha ummeli ukuthi uzokhipha imali ephaketheni ukhokhela ummeli qala ukuthi because ummeli onefair uzokutshela makuthi la umqanso singakwazi ukuthi ukhwele lo nokuthi mayethi umqanso ngeke usikwazi ukukhwela ngoba mhlawumbe ingane ayiseke sishonile because kahle ingane eklenyelwayo. Yebo. But ke it's up to ukuthi ummeli ofuneka decide ozokuguide ngendlela but laba
kwanamhlanje sangabashintsha uthatha omunye ummeli nelungelo lokwenza lokho if bengasenzi into oyifisayo wena, ngoba thina ezithuleleni we can accompany you siya esibhedlela but mhlawumbe afike sinqabele ukuthi singene thina but akungene wena nommeli wakho makuthi ummeli ukhona. Ummeli wami shothi akasekho phela. Angithi ngisho lokho ukuthi izomdinga ummeli yabo, thina we can assist you if umuntu ufuna umunye ummeli sikhulume nabo uhambe uye kubona ubezwe ukuthi bathini, because le vele ayidinga umunye umuntu, idinga ummeli. Mangabe usuka esibhedlela noma usuka government whatever idinga ummeli because imethe ufuneke yiswe enkantolo, unless makuthi sithi isibhedlela they are willing to settle out of court. Mhlawumbe nje abekubiza nje mhlawumbe uzayi cha siyabona iphutha labakuthina sicela ukunxephezela ngento engaka esibhedlela. Yebo. So ke lapho usuke ngasadingakala ummeli. But angisho ukuthi bazosho njalo, ngithi kwesinye isikhathi Yebo. baye bathi ayisicela ukuthi sikhiphe inkantolo sikwazi ukuthi sikhulume thina out of court, ngoba bebalekile indlela ukuthi isibhedlela sizokhipha imali engaka isibhedlela sorry inkantolo akukho imali enkulu engaka. But ngicela ingakustress le yommeli kakhulu. Yes khona usebedlale ngawo because njobe kushintsha lo ngalo vele ngoba uyabona ukuthi ingane ayisekho. Yabo njobe ingane ingasekho nje umuntu oklenyelwayo kuyena. Yes wena uma wakho navele uneright ukuthi ufuneke ulo lengane yakho. Yebo. Because i-settlement imali ibizophuma yokuthi ingane ibizofuneka ikwazi ukuqhubeka nempilo. But mhlambe lo mmeli ubone lo ukuthi ingane engasekho vela iclaim ayisekho yabo. But ukuthi abafuna ukutshela iqiniso lokubedlala ngawe nje left and right. Ngenzeka ukuthi kungalungi vele because ingane ayisekho. Because ngabuza before kusendwe amaphepha ngathi mina njengoba engasekho nje wathena because ngifsuwa wayisakhona. Yes uyathini impendulo yakhe? Wathi icala aliboli. Yes imagine lokho kushuthi ke uyalibona because uyena phela ophethe wathi nje icala aliboli sesikhululeka icala nje aliboli. Yes phela vele i-cause of death yengane mhlambe ngenzeka ukuthi iyona vele ukuthi bayalaza esibhedlela. Vele yona. Lokho iclaim isuke isakhona but ufuna ukuthi ulimele ozoba neqiniso kwena. And another thing ufuna ukuyi-understand, nomuntu obukela lapha ekhaya lamakhesi njengalawo afana namakhesi awu-Robertson Fund. Amakhesi ongafuneke la ubeka isisu phambili kuona nebhodwe kuona phambili. Ukuthi ezophuma imali engaka because lamakhesi kanje awudonsa ngisho 11 years. Yebo. Uyaphela ngisho 11 years to 12 years. Yabo. So lento ukuthi uzophe ukuthi ufuna ngithola imali kusasa hayi yabo yehlisa nje umoya sisi. Ummeli wakho kuphela nibe ne-understanding whoever wenzela leyo claim yakho. But kube khona leyo communication ne-update ukuthi umuntu yak-update ngoba into efrustrate abantu abaningi yilo ukuthi ummeli angabe sakutshela lutho ukuthi nawe usazi wena uzosutha ufuke uyofona umuthi futhi e-office try awuna appointment ujike uhambe yabo. Okay ngiyabonga. Ngicela ukuza ukuthi njengoba esethena ngifuna ummeli wami ingangisiza ngokuthi ngithole omunye ummeli ozokwazi ukuthi angisebenze. Njengoba ngiphendule sesiqaleni anginankinga mina khona abameli engakurefera kubona. Ngoba phela ekugcineni akusho ukuthi ummeli uyama-appoint uyakuyena uzofika nohlala naye kanje phansi ukuconsulte avule indlebe yena uchaze isitori sakho. Yebo. Bese yasho ukuthi hayi cha ngingakwazi ukuyithatha icase noma ngeke ngikwazi ukuyithatha icase. Akunankinga lokho bakhona abameli singakwazi ukurefera kubona. Ngiyacela bandla. Kulungile siyabonga sokwenza lokho. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Yebo. Sikufisela inhlanhla. Ngiyabonga. Siyabonga. South Africa njengoba nizwa ke nje inkinga nansi khona usisulanzwe ingane esibhedlela Emshiyeni le ngane khona iyalimala khona okungenzeka ukuthi ke i-cause of death yengane mhlambe kwaba yilokho imithela yakhona but esingasho ukuthi up until mhlambe ukuthi isidumbu sahlinzwa sengane kwatholakala i-cause of death. Amakhesi amaningi ke lawa bafethu okuthiwa i-medical negligence ubudedengu baseyibhedlela obulimaza izingane baningi omama babhekene nesimo esikanje ingane ilimala ezibhedlela bese befuna ukulekelela ukuthi bakwazi ukuthi baclean. Into ebalekile njengamanje esifuneka South Africa siphile kuyona kanza kwethu ifayela liyinyama ifayela lakho because ilona elisuke liwufakazi nelikwazi ukuthi likumele mangabe ukuthi khona umonakalo owenzakalile sofuna ubulungiswa. Niyakwazi ifayela ukuthi ulishuthe because phela niyaphatha amafayela ebhedlela
ngisho ukuthi uyokhipha izinyo uma une-chance nje lishuthi ifayela lakho noma ungaphuma ngathi uyochama uligogodlile uma kunama-internet cafe ufike ulifotocopy ube nalo ngoba even nangezinyo ungalibona izinyo lincane nje umonakalo uyaba khona ezinyweni uma ukhishwa izinyo wakhipheka kabi kwalimala umthambo kwalona impilo lingayilimaza impilo. So-ke ngoba manje into eningi eyenzakala njengamanje abantu abalimala ey'bhedlela bonke bakhala ukuthi amafayela abasatholakala ngoba ngaphandle kwefayile usuke sokwaziyo ukuthi vele kuwena kufana nomuntu osuke oxinye nje ikhandlela ongasayibona indlela. So angazi but angisho ukuthi ngiyani-influencer but kubalulekile ukuthi whenever mangabe ungena kwezempilo yenza sure ukuthi ifayela yakho nawe at least unawo la marekhodi ongaba nawe esajeni lakho just in case ukuthi kuthiwa alikho ifayela yakho ube ne-backup. Sizomzama ukumlela usisi simrefele kwamele sisebenzisana nabangakwazi ukuthi beze istori sakhe basho ukuthi bayamsiza bamsizeni sekuyoba kubona ukuthi kukhulumisana kanjani ukuthi babheka kanjani ikhizi. Yilokho nje. Siyabonga nisale kahle emakhaya.